Yo Mzansi, ingabe ukhona yini umuntu okufebelayo and usukhathele? Ingabe i-relationship yakho ayisekho mnandi isileka ushukela? Ingabe usudliwa yitswayi kwi-relationship yakho isomiso? Ungahesitate, khuluma noKing Ginger. Thina kwaKing Ginger TV angisakufuni, siyamsiza umuntu onjengawe. Mawukuthi ufisa ukulahla lesididide ojola naso noma lesiphukuphuku othandana naso, sesikwatisile, xhumana nathi. Sizokwazi ukuthi size, sizokulanda ulahle lo mkhufefo othandana nayo. Shayela bakwaKing Ginger TV angisakufuni, sizofika sigijima siphethe amakhamera. As you all know, it's going crazy, it's going bananas. It's Bibli King. You heard that ad. Wherever you are, I can come there and help you. Hlukanani Mzansi. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bambolini, Stars. Welcome to Al-Bisaki. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey! What made you go to We back at it, mntanami, it's Bibli King. It's hot, it's burning. Abanye bathi kuyatitimera Joburg ngoba it's cold bafethu and idinga lento. Le weather bathi idinga ishizolo. Shizolo. Kuno my sister naye uthi hayi ukhathele. He's done. He's angry, he's enough, he's heartful. Ngelo kombeyisele. So it's ngidonsa my sister kube uyasichazela ukuthi umjolo umenzani because bathi mjolo wabhaqabula. Sister, cela uze ngapha. Unjani mntase? Ngiyafila kunjani mntase? Yebo mntase. Ubani igama? Igama lami Nolukholo. Nolukholo. Kuphi ekhaya man? Ekhaya kuse Eastern Cape. Which side? Kuqumbu. Big up to Qumbu. I love you so much. As you all know, when I'm in Eastern Cape, I represent Ingcobo bafowethu. Mina ndiwanga seNgcobo. Oh, okay. Ngumntwana se 50-50 pha eNgcobo. Yes, mntase man. Ukwenza ntoni umjolo lapha eJoburg? Umjolo uyangiyisa mntase yazi. Sis. Hey, umfo akanaki. Like siyafika endlini. Xa ndifika njalo ukhathele and ngoku uyahlina nasebusweni. Ha bethunana. Akandiphatha nendlela like bendifuna ngayo. Lo guy uyenzela ntoni le nto? Hey andimazi nami like akakho free man. Khawuthetha naye. Andithetha naye uyangichika nje uyilento nje ningayi-understand yo asinampilo. Yeah. Asinampilo. Ayikho le bond. Ayikho le exactly. Akho lebho lento ndifunayo nje vele nami. Xa umxelele ukuba ufila ngathi akenzi khona, akenzi into ekuyiyo, uthini yena xa ethatha? Uthi udaliwe na ngeke akwazi ukutshintshela for mina. So xa engakwazi ukutshintshela wena kungcono uhambe. Mina ndiyamshiya andidiniwe shema ayingeke. Andidiniwe vele. Ucinga mhlambe unengxaki. Laqona uba unengxaki cha akafuna uthetha uyabona and dala ndimzama ukuthi ukuthetha nami ndizokwazi ba mhlawumbe kho apho ufuna ndikuncede khona ndikuncede uyabona so Nix akathethi into usecretive nje uyakwata uhlala nje umuntu ohlinile nje ebusweni bangazama ukuthi ngiyamdlalisa umuntu yabona nje usumtholile mara umuntu omnjani. Ya ukhona. Ne? Yeah. Uphethe kahle. Angiphethe kahle nje, ungiphethe kahle udali. Yeah. Uyilento ndifunayo. So ufuna ukuthini kulo ngoku? Ndifuna ukuthi hayi ngcono siyeke. Ne? Yeah, ayihambi le ngcwele. Ayihambi mntasekhaya. Ayibona nandimi. Ayihambi le ngcwele. Kunobhuti apha, welcome. Welcome Khawus. Kunobhuti welcome unama options. Okay. Amabini. Uba xa ugqiba ukumxelela lo muntu ukuba usamfuna sizampha 50 rand.
ayoqabela pha entabeni aye eKasi or ubuyele naye emva ngale bhasi endinilethe ngayo yako kwethu. Hayi akaqabele. Akhona nje usayifuna kuye vele. Uyadika. Awuyandika, awuyandika. Makaqabele. Akaqabele shem. Awehlisele eligwejo. So sister, awuzukusola mhlambe ngokwenza ukuba umlahle or awuzukumkhumbula or awuzukukhumbula into zakhe. Angeke nimkhumbule, angeke yena vele nje right. Simlinde manje. Baba wami, Debo. khamba kanjani mfowethu? Sikhona njani? Ngiyaphila, ubani ikhamba futhi? Shakes. Shakes. Yeah. Dankie Shakes mfethu. Awu, wangikhumbuza uBra Shakes Mashaba. Yes, our best coach ever. Mpondini khawuthethe nami mfowethu. Ndihlelela nangu umama apha. Uyanicelela la wemphethe kakuhle ngakhona la wenthanda nakhona. Wena ungathi yini oyithanda ngaye? Thanda umuntu yakhe, nephi yakhe. Ne. Niphathene njani? Sibatheka. So, kawubuka le relationship yenu niya kwi future, nizibona nikuphi in future? Sibona si right. Ne? Yeah. Abantwana, umthato, Namphana. abantwana. Yeah. Hayi umthato. Okay. Uma isister kunento afuna ukukuxelela yona and ufisa uba ummameli. Yeah. Uyamthanda nditsho? Yeah, nawuthanda. Ngixolele sister. Eish. Ngiyaxolisa yazi. Bendithi sizoba right. But ngiyabona ukuthi into yami nawe angeke sibheke phambili. Wena njalo like awuyiyo lento bendifuna kahle kahle. Kona yandinika imali yandonelisa phana pha but nje emoyeni noma ngikho right. Uyabona? So eish ngiyacela man anisakufuni. Yeah. Anisakufuni. Uthi wena uyahlina. Uyakwata. Yini inkinga baby? Uyaqumba man, uyaqumba ismile sakho. Nangokuqumbile nje una smile Mpondini. Ismile asibonakali and ngithanda uzidlalela mina. Uyabona? And nasithanda uyihlekela wena uhlala uqumbile, diba ngathi ngiyakuzama. Awuzameki. Awuzameki ngoku mina ndi right, andifuna ukubambelela. Mhlawumbe uzomuntu umuntu ufana nawe uyabona? So nihlezi uqumbu nje la. Angiqumbi baby soyilungisa le ndaba namhlanje. Hayi ngiyaxolisa. Oyaye ukuqumba namhlanje. Namhlanje. Ubuqumbeleni sonke lesikhathi ngitshola. Hayi ngiqumbi just iface yami inje. Uyayoyika. Uthi uyakoyika xa ikubona uyoyika. So uthandana kanjani nomuntu omsabayo? Alukho uthando lapho. Hayi alukho ngoba mina nimazi naxa iqumbile ubuqumbile njalo Kanti nje. uqumbelani bethu? Angiqumbi. I shy smile every day. Sister yange uyashaya smile. Hey azange asibone ismile sikabhuti. Anikaze shame. Awusmile wena. I smile every day. Hayi. Ethu lokho ufikile la wazi usmile. I smile every day. Hayi sister hayi. Hey shay, ngiyaxolisa mana nisakufuni. Hey awuyiyo lena bendifuna, ngiyaxolisa. Kejile sisi. Ngiyaxolisa nyani futhi. Mina ngiyakuthanda baby. Ya yena. Ya ndiyakwazi ukuthi uyangithanda ungithanda but nje awuyiyo le ndoda ndifunayo. Like mina ndifuna umuntu o happy like sibe ne life uyabona? Happy kanjani? Like isibene Nje ube uqhaqheke like uyabona? When u Steve so yonke into esiyenzayo endlini ekamera no Steve yonke into Steve nje hayi ngiyaxolisa man ngiyaxolisa kakhulu. uthi ugodo umile. Baby. Asiyilungisi le ndaba asiyilungisi. No anilungisi la. And uma isisithusa nendoda entsha. Elusi. Ngitshela namhlanje. No namhlanje ukutshela uthi asakusini. Bangithi Yeah, imini bese ngikutshela nje ukuthi unomuntu. Baby ngiyacela. Hayi askiss man lapho nikhonde right. Baby ngiyacela. Ngiyaxolisa ukuthi size sesilana ne ukuthi uyifound out engalendlela. Ngiyacela baby. Ngiyaxolisa. The right yabona lo muntu nimtholileyo uyilehle bona nilifunayo na uzamthola umuntu wakho. Ngeke ngithola. Igoli baninzi abantu. Baninzi abantu. Uzama wamthola nalokho kushuthi usazomthola nomuntu. Yalibona inesi leli. Baby ngiyacela. Eyisha skis. Usanendoda entsha Senendoda entsha shema skis. Ngizokwadi ukuthi usajola nawe. It's over my brother. You need to accept. Wena ozenzile.
Baby, ngiyacela. Hayi mana skisi. Angeke ngilunge vele. Ngeke besalunga. The right upon khoyo. Asilungise. Akhona noba salunga. Serious. Ayikho into engalungisile. Ngiyacela like yabona nifuni nje nifuna hambe ngisihle. Uyabona? Cause upon khoyo lo muntu unenza happy. Awunenza happy. Nimtholile nje. Sesine 2 months ngoku. Excuse me. Khona namhlanje nje lithi nomuntu. Hayi ngiyaxolisa. Asikisi. Baby. Asilungise. Ngiyacela nami asilungise. Yo, Ngiyacela. Excuse me. asikisi shame. So into ezokwenzeka sokunika u50 manje uzogibela lapha entabeni uzobuyela elokishini because my sister angeke abuyele nawe emuva. Nike futhi R50 alokugibela ya. Ngiphelezele welcome. Uzokubonisa itext lapha phezulu. Akasakufuni my sister senihlukene yezo price. Angi. Buqinisile. Ubonile ke? Akaqhaqheki. Hayi ngeke. Steve lo muntu. Hayi. Noma benza le way. Yonke into Bekoma. Steve womile. Uwa ugodo. Ugodole. Kanyakwazi ukubekezela bethuna. Asenibekezele kakhulu. Bengithi mhlawumbe ngizomzama uyabona. So ngiyabona ukuthi still lo muntu akhona itshintshe ugodolo uqinile. Ba uyasazi isikhulu. Luphotho lukhuni. Yo ndaxelela. Womile. Sisikhwebu. Liplanka sisi leplanka. Elika ungalimisi kanje but ulimise ngathi lithi. Awuqabuthi lithi qo. Lithi qo. Oh, niyajola mntana. Ndi happy ngoba usumtholile lo ongathi ulusi ngathi. Awulusi shema, awulusi udali. Yo ulusi ubhebi wami. Unane energy. Une energy right nje. Kumfo uyambona nje na ukuthi indoda. And uzayimela into yakhe. Yes, into yakhe. I'm happy for you siswam. Welcome zokufaka ebhasini and we're going to be taking you back home ne. Okay, thank you. Siyabulela. Okay, ngiyabonga nami. King Ginger cream de la cream bafethu. Angisakufuni konakele hayi nimbonile ugodole. Nimbonile ugodole uphotho womile. Ey. Barijola ubone. Sidudla semthola. Tsekeleke mfana Pitori. Kyaurata mfanaka, kyaurata tsekeleke. Tseki. Kyaurata san. Sidudla semthola. Tsekeleke. Pam FM. Bari wena umuthi wolus. Bari ngwana ole bari Diamond Steve. King Ginger bafethu if unenkinga and you feel like you have a problem, please don't hesitate to write for King Ginger TV or subscribe. When's in the right, we will definitely help you. We did it sweet and short. It's another day, another dollar. It's King Ginger. Twana se King Indlove. Ayo Simpizi. Take me straight home, Baba. Hey boom! Your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolunu, class. Welcome to Anti Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. Hey! What made you go to Why the people that? Why the Inking usekhathele yesena